siya consulta thina iningi lethu and futhi lo ngaphakathi kuthini uyasikhuza masiyo consulta ubona ngani ukuthi umuntu uyakhuzwa mayo consulta uyayifihla a disguise enza sure ukuthi akunamuntu ombonayo uma yaclaze yandawo leza okungamelanga ekhona waye ifihla a disguise enza yonke lento kwengafuni ukubonakala ingoba umoya ongcwele uyamkhuza Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu, siyabonga. Ngumusa wakhe sihlangana nje silokhu siphila sisagcinwe inkosi. Sibonga yena ngakho konke. Ungumsizi wethu. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke. La kufinyelela khona le message mhlawumbe uyaqala nje ukuhlanda na le channel ngizothi wamukelekile ungasashintshi ungasayindawo. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngibonge ngama subscribers nonke, ngiyanibonga ngama comments amahle, ngiyabonga ngokulike, ngokushare lama messages ngoba kuzona indaba zethu kuphela lezi ezawo wonke umuntu kufanele silokhu siyishare nje zize zifinyelele kuyona yonke indawo. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu ngama channel members sanibonga, ngiyanicela futhi ukuthi niqhubeke nje lokho nisupporta ukuhambisa leli evangeli nabadebe qhamuke emaceleni. Sanibonga kakhulu nonke, inkosi nibusise nonke enibukelayo le channel. Siqhubeka ke kwindaba engilongixoxa ngayo kulezi ikhathi ethi siyamdinga umoya ongcwele. Ngempela futhi samdinga ngendlela eyisimangaliso. Ngisame lapho nje imessage yami ayikakashintshi. Namhlanje ngizokhuluma ngomoya ongcwele emblem kamoya noma iwind, okungcono ngithi wind, ngathi ngesilungu kuzwakala kangcono because umoya ongcwele vele umoya, but emblem yomoya iwind. Emblem mhlawumbe umunye angayibuza ukuthi ama emblem ami lawo emblem kanjani. Yilokhu mhlawumbe ngesizulu ngathini umoya ongcwele evela njenge ethuma ngabe eqhamuka emntwini noma ehlele emntwini, okungcono ngithi ehlele emntwini aqhamuke njenge. Ake ngithathe nje isimo sika Jesu Kristu. uJesu Kristu wathuma ngabe umoya ongcwele ehlela kuyena, lithizwi wayefana nesimo sejuba. Kushuthi wayefana nesimo sejuba, but kwangelona ijuba, kwakuumoya ongcwele owawufana nesimo sejuba. So i-emblem leyo esike sathi ukukhuluma ngayo, which is a dove, emblem kamoya ongcwele. Futhi enye emblem kamoya ongcwele esenge ngakhuluma ngayo ifire, engumlilo. Siyathola uma ngabe khuluma futhi yena uJohn uMbhaphatisi uthi ukhona ozemva kwami oyicathulo zakhe I am not worthy to untie. Uthi uma ngabe khuluma ngaye uthi loyo ubhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Ukhuluma ngomoya ongcwele mayisho kanjalo. Futhi siyathola nje mhlawumbe ke ngibuye nje ngiye kwi-Old Testament. There was a time la uMoses elusile khona, wathuma ngabe jika ebheka wabona isihlahla esasisha, kodwa futhi into eyamenza ukuthi asinothisele isihlahla wazosondela kusona ukuthi lesihlahla siyavutha kodwa sishi, kodwa sinomlilo. Waze wasondela, uthe mayesesondela and then uNkulunkulu waseyakhuluma. Kwakumlilo owawulapha. That was an emblem kamoya ongcwele. Mhlawumbe ukuyenza ibe a bit simpler, mhlawumbe sibuye kwi-New Testament encwadini yezenzo ku-chapter 2. Uma ufunda lapha yani uyathola ukuthi abafundi bakaJesu Kristu babehleli ndawonye, lithi babe munye, and then beza umoya uqhamuka phezulu wehlela kubona, and then komunye nomunye kwakunelangabi lomlilo la emakhanda abo. Kwakuyi-emblem leyo kamoya ongcwele, kwakuumoya ongcwele but eqhamuka nge-emblem ye-fire. And then another emblem engisenge ngakhuluma ngayo amanzi, water. Umoya ongcwele evela nge-emblem wamanzi. Ngeke ngathi ukukhuluma ngaso ethi khumbula uJesu ehlangana nowesimame waseSamaria, wathuma ngabe ekhuluma naye wathi mina ngingakunikeza amanzi
ozothi uma ngabe uwaphuza ungaphinde uzokhala, kodwa lamanzi azoba ukuphila kuwena kuyingunaphakade kuze kube ingunaphakade. Uma ngabe futhi ufunda uJohn 7:37 uJesu esukuma ememeze ekhuluma ethi makukhona owomile phakathi kwenu makeze kimi aphuze, esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi, emblem kaMoya oNgcwele enye ngamanzi. Namhlanje sokhuluma nje nge-emblem kaMoya oNgcwele which is wind, umoya. But ake sivule ngalelizwi and then uMoya oNgcwele uyena bese sigayida ngakho konke okunye. Izenzo chapter 1 verse 8 lithi la kimi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Acts 1 verse 8. Umubheka la uJesu mangabe ekhuluma lawa mazwi, ezweni khona lenkulumo le ethi mangabe ikhulunywa ezweni kuthiwa sky is the limit. Hayi nje ngisho kanjalo. Ichazani leyo nkulumo? Ichaza ukuthi ungakhuphuka as far as uzothinta isibhakabhaka. Sky is the limit nje. Ungenza noma ngabe yini ukhuphuke empilweni. Should like uzipromote up until uzofika isibhakabhaka. Should there's no limit ekuthenini ungaba successful kangakanani. But uma ngabe siyifunda lelizwi, ngiyathola mina ngendlela uJesu ayikhuluma ngakhona la, uthi end of the earth is the limit. uJesu uyibeka ngaleyo ndlela leyo, uthi ungahamba uzuyofika ekupheleni komhlaba. Kushuthi mangabe usufike yabona la kuthiwa khona hawu nakho la umhlaba uphelela khona, and then uyobe usuqedile. But konke lokho kungenzakala kanjani? Uthi uma ngabe iqala indaba, uthi nizokwamkeliswa amandla uma ngabe uMoya oNgcwele sefikile kunina. Kushuthi uMoya oNgcwele uzothi mayefika emntwini umuntu athola amandla. Uthi bese nizoba ngofakazi kimi, sofakaza ngayo uJesu Kristu, hayi ezinye izinto. Sifakaza ngoyedwa ogama lakhe linguJesu Kristu. Sitshela abantu ngoJesu osendisayo othethelela izono, ngoba noMoya oNgcwele uza through Jesus Christ, ayi enye indlela. Uthi nofakaza ngami, uthi noqala eJerusalem. Uyabona ukuthi uma ngabe umvumela uNkulunkulu akusebenzise, uzokupha uMoya oNgcwele, uMoya oNgcwele uzokupha amandla, lamandla azokwenza ukuthi uqale khona la uzoqala khona, and uzoqala eJerusalem, kusho uzoqala kubantu abakwaziyo, and then bese uyaqala ke manje usuya naseSamaria komakhelwane. Uyabona kuNkulunkulu kuyakhulwa, uye naseJudea. Lithi lelizwi lelo ungahamba uzuyofika ekupheleni komhlaba, legcineni komhlaba. Kushuthi nje uyobe lokhu uqhubekile. Uchazana uNkulunkulu la, uchaza ukuthi thina abantu, leli verse lela vele powerful lilodwa nje, lithina abantu thina siphiwe amandla ngoMoya oNgcwele lokho ukuthi siphenduka sibe ngabantu aba-unstoppable. Siphenduka sibe ngabantu ongeke ubalimithe. Singahamba as long as inkosi sasigcinilela emhlabeni, singahamba size sofike ekugcineni senza umsebenzi wasembusweni kaNkulunkulu, umsebenzi okushumayela ivangeli, noma ngabe imuphi umsebenzi inkosi ekunikeze yona. Lithi lelizwi leli ungahamba uzuzo, shuthi akwazi ukuzilimita wena. I-problem ithini esiyilimitayo, ithini esithi mangabe sesihambe safika mhlambe kwibanga elithile bese ethi umuntu ayi sengi-right la, nabantu sebekuncoma bathi ayi yabona manje ususebenzile, usuwenza izinto ezinkulu kangaka, ususebenze kakhulu impela, bese ethi nomuntu hayi ke nami sengi-comfortable manje la, kanti u-comfortable nje useseSamaria. Kusafanele uhambe eJudea, kusafanele uhambe uzofika ekupheleni komhlaba, kodwa wena ususheshe waba comfortable. Siphiwe amandla okuthi singahamba singavinjwa yilutho. Zikhona izinto along the way noma izimo along the way ezizofuna ukuthi zisivimbe vele.
ngoba umubi ukhona uyisitha esokwenza ukuthi vimbeka nqandeka ungazuza uzofika ekugcineni komhlaba. But manje once waphiwa umoya ongcwele, imnandi indaba yokuthi siphiwe umoya ongcwele. Once waphiwa umoya ongcwele ukupha amandla to overcome all the powers of the enemy, uphenduka ube unstoppable. That's why uJesu ethi ungahamba uzofika ekugcineni komhlaba, kusho ukuthi powers of the enemy wonke ama principalities akhona awasenamandla kuwena, because wena unamandla akaNkulunkulu, namandla asezulwini. Uphenduka wena wenza izinto ezi-extraordinary. Uthi uma ngabe uwenza umsebenzi kaNkulunkulu kube naleyo touch ye-extraordinary kuwena. Why? Because wena wamkeliswa amandla kamoya ongcwele. That's why ngithi siyamdinga umoya ongcwele. Umuntu ongamfuna umoya ongcwele umuntu nje ofuna ukuba yiloser, umuntu ofuna ukuba yifailure, ngisho kanjalo. Mawunganje umdinga umoya ongcwele, yazi ukuthi you are applying to be a failure. Khona abantu esibaziyo vele thina abakhulu abadumile futhi abamfuna uNkulunkulu, abafuni nje nokuyizwa nje into ekuthiwa uNkulunkulu, abafune Jesu, futhi abanye abakholwa nokuthi ukhona uNkulunkulu, abafune namoya ongcwele, but benze izinto ezi-extraordinary. Laba bantu labo uma ungakubabhekisise kahle la emehlweni ethu, izinto abazenzayo zinkulu, ziyamangaza, futhi siwisho ukufana nabo, but embusweni kaNkulunkulu ababalwa nokubalwa abekho, abaziwa. Kusho ukuthi laba bantu yes bayasebenza futhi kanzima, bayajuluka bayasebenza, but ukusebenza kwabo kuyize, ngoba uma ngabe uNkulunkulu engekho kulowo msebenzi, lo msebenzi uphenduka ube yize. Imnandi indaba yokuthi iba noNkulunkulu empilweni yakho, ukholwe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, bese uphiwa umoya ongcwele, bese uthola lamandla. Uthi ukwenza la emhlabeni, ngisho la emhlabeni noma ngaze kuthiwa awudumi, mina ngikhuluma ngendaba yokuba famous, ngisho noma ngaze kuthiwa awudumi la emhlabeni, kodwa manje ozokwenza la emhlabeni kuzokwenza isimangaliso, ngoba okwasembusweni and kuphenduka kube namandla ngoba okwasembusweni, and futhi ngelinye lamalanga uyobongwa ngalokho ngoba wena wawuthanda umoya ongcwele. But ake siqhubeke nje ngisakhuluma ngale ndaba le yokuthi thina siphiwe amandla okuthi singahamba size sofika ekugcineni komhlaba. Ngifuna ukulanda ivesi elifakazela lamazwi lawe engiwakhulumayo elitholakala encwadini kaJohn chapter 14 verse 12. Ivesi nje silaziyo nje, futhi lithi ku verse 12 uthi uJesu la, most assuredly, amanye version athi verily verily noma truly, shuthi iqiniso leli elikhulunywa nguJesu Kristu. I say to you, ngithini, he who believes in me, okholwa kimi, okholwa kuJesu Kristu. Abalulekile lawa amazwi, he who believes in me, uwa underline, bese lithi the works that I do he will do also, and greater works than these he will do, because I go to my Father. Uthi uJesu okokuqala, he who believes in me, okholwa kimi nginguJesu Kristu. Inkinga yethu la sihambe sayilahla khona, iningi lethu, hayi sonke but iningi lethu, sifike sakholwa kuJesu Kristu, but sase simhlanganisa khona nale nkulumo lethi phela uNkulunkulu sizoyisizayo, into engekho eBhayibhelini, samhlanganisa. Sisemasontweni siyakholwa futhi ngempela kuJesu Kristu, but ngamanye amalanga sihambe ezinye indawo simhlanganise nabanye oNkulunkulu, siyaconsulta thina iningi lethu. And futhi lo ngaphakathi kuthini uyasikhuza masiyo consulta. Ubona ngani ukuthi umuntu uyakhuzwa maye consulta? Uyayifihla, a disguise, enza sure ukuthi akunamuntu ombonayo uma yaklezi yandawo leza okungamelanga ekhona. Wayeyifihla a disguise, enza yonke lento kwengafuni ukubonakala, ingoba umoya ongcwele uyamkhuza ungayenzi lento, athi yena hayi mina ngifuna ukuyenza, because umoya ongcwele lithele lizwi once saba naye sizofakaza ngayo uJesu Kristu.
Uma ongcwele ukuholela kuJesu Kristu akakuholele endaweni zobumnyama. Once waye endaweni zobumnyama uyakukhuza. Ingakho ke lelizwi leli kuJohn 14 verse 12 lithi okholwa kimi. Kusho ukuthi manje awubusa consulta ezinye indawo noma ngabe ikuphi la kuthiwa khona ngathi kunosizo khona. Wena usizo lwakho lulodwa lukuNkulunkulu via uJesu Kristu kuphela. Uma ngabe unjalo uyilolo hlobo lolo ukuthi noma ngabe kukuhle uthi uJesu inkosi, kukubi uthi uJesu inkosi, unemali ungenamali, kumnandi kubheda noma ngabe isizini iwinter isummer, ulokhu nje wena uthi ngikholwa kuJesu Kristu njengenkosi nomsindisi kuphela kwami. Lithi ke lelizwi leli onjalo, he who believes in me, lemsebenzi uJesu ayenza naye lo muntu uzokuyenza. Siyazi ukuthi uJesu wahamba eshumayela, efundisa, ephilisa abantu. Okusho ukuthi lokhu akwenza uJesu nalo muntu uyokwenza. Ngani? Because ukholwa kuJesu Kristu. Bese yaqhubeka ke athi uJesu Kristu, and greater works than this that person will do. Okusho ukuthi njengoba manje esho kwizenzo chapter 1 verse 8 laphayana ethi so qala eJerusalema siye eSamaria siye eJudea size sofike kupheleni komhlaba. Angithi ke manje mangabe sohamba ngalelo ndlela, you are now doing greater works than le eyenziwa nguJesu Kristu. Ingakho ethi futhi thina siphiwe ukuthi sokwenza imisebenzi emkhulu kunale yena ayenza. Uzowenza kanjani nje umsebenzi omkhulu ukudlula uJesu Kristu? Iyodwa indlela eyokwazi ukuthi sisize ukuthi samkeliswe, sigcwaliswe ngomoya ongcwele. Once sagcwaliswa ngomoya ongcwele, then sesiphiwa amandla. Lawa amandla lawo ukuthi sifakaze ngoJesu. And once saqala safakaza ngoJesu, so bese siyadlulela nakwezinye indawo manje na size sofika ekugcineni komhlaba. Angithi ke manje yilokho yini kubizwa ukuthi ukwenza imisebenzi emkhulu kunale yena ayenza. Kwamoshakala kuphi? Khosi uma ngabe ulibuka mani lelizwe uyabona ukuthi ngempela thina siphiwe. Siphiwa amandla ngendlela esimangaliso. Kwakhuluma uJesu la. Ethi okholwa yimi lemsebenzi engiyenzayo nayo yokuyenza futhi yokwenza emkhulu kunale. Kwamoshakala kuphi? Ngeke ngathi kuyithinta. Inkinga yethu siyamkholwa uJesu siphinde simhlanganise nezinye izinto. And le nkulumo asifuni futhi ukuthi kukhulunywe ngayo, siyizonda kabi le nkulumo ngoba manje iyasithinta and manje iliqinisa yasilungisa. Asikwazi ukuthi singayithinti. Bazalwana abaningi baya consult, bahamba indawo zobumnyama. Mabesho bathi hayi phela sisuke sesibhekene nenkinga. Ikhona inkinga edlula uNkulunkulu. Uma ngabe ikhona inkinga edlula uNkulunkulu, kokusho ukuthi ngoba simkholo. And uma ngabe singamkholwa, then ngeke sikwazi ukugcwaliswa ngomoya ongcwele. Futhi ngeke sikwazi ukuthi sihambe size sofike kupheleni komhlaba. Obana ba wrong la. Amazwi aseBhayibhelini izwi likaNkulunkulu elinamanga noma yithi esinenkinga. Kuyacaca ukuthi thina abantu thina esinenkinga ngoba uma ngabe kuukuthi uhleli kuye. 1 ukholwe futhi nanayi lo mbhalo ngoba nalokho kuyakhawunta ukuthi okay usuhlalileke kuJesu Kristu kweke. Uyawufunda umbhalo, uyawukholwa yini? Ngoba uma ngabe uyawukholwa kufanele ukuvuselele uqala ukuthi hayi man, mina ngibizelwe njengoba ngila emhlabeni ngizokwenza into ezinkulu kunalezi engicabangayo. Zikhona izinto vele nawe umuntu oyicabanga ukuthi yazi ngiyenza lokho nalokho, izinto ezinkulu oyicabangayo, but kukhona okunye okukhulu ukudlula lokho wena okucabangayo oyokwambulelwa ngokugcwaliswa ngomoya ongcwele. Lawa amandla lawa azoreveala izinto obungakaze wayicabanga before, and then bese uyaqala ziyakufikela angithi lithi mangabe ulifunda izwi umoya ongcwele uyakusikhumbuza konke. Yobu usuyaqala khona izinto la in your mind, khona iminyanga ezoqala lokho ivuleka uma uhleli kuNkulunkulu, then usuqala ukuthi hayi manje ngiyenza nokunye into ongakaze wacabanga ukuyenza. Uyozuhamba uzuyofika ekugcineni. Okusho ukuthi wena uyoba thina silethelwe la emhlabeni sizophila impilo yokuthi sihambe uhambo noNkulunkulu kuze kufikela khona athi khona umuntu mina sengiuqedile wami umsebenzi. Bangaki nje abantu abahamba emhlabeni basho bathi hayi mina sengiuqedile wami umsebenzi, osekungilindele nje i-crown engilindele.
njengoPaul. Bangaka abantu abanjalo bakhona but ba very few. Athi umuntu yabona nje noma sengathiwa ngiyahamba sengiready ngiqedile but futhi kuhle mangabe ngisahlili ngoba ngisiza abasesekhona ngapha bathola uhambo sengiliqedile. Lo muntu usehamba wazofika ekugcineni komhlaba. Ngani usizwa ngomoya ongcwele? But ake siphinde se-reverse. Ke simbheke kahle umuntu. Sikwazi ukuthola ukuthi inkinga ikuphi, kwamoshakala kuphi. Size sifike kulesi state esesikusona sokungayithembi, sokungamthembi uNkulunkulu, sokuyibukela phansi, sokucabanga ukuthi because wena uqhamuka kwikhaya eliphuwa, ubuya kwi-rural areas, okusho ukuthi wena ngeke wenze izinto ezinkulu. Ke sibheke nje ukuthi kwakumoshakale kuphi, but before asiphinde futhi sifunde naye incwadi. Sokwazi ukuvela konke kuzovela. uGenesis chapter 1 siqale lapha ku verse 26 sofunda nje u26 27 no verse 28. Ithi ku verse 26 sikwazi nje ukuthola umuntu. Ithi then God said, kwakusho uNkulunkulu la, let us make man in our image, masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Kwakukhuluma uNkulunkulu. Cabanga uthi masenze umuntu. Ekhuluma yena nguNkulunkulu, ekhuluma nobuthathu bakhe, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya oNgcwele. Ethi masikhanda umuntu ngomfanekiso wethu. Siwumfanekiso wakhe, sadalwa ngomfanekiso wakhe. Lithi according to our likeness, asifuze lo muntu. Kahle kahle umuntu wadalwa uNkulunkulu la umuntu waye perfect edalwa ezofana noNkulunkulu operfect, afuze uNkulunkulu operfect, uNkulunkulu ongavinjwa lutho, uNkulunkulu unstoppable, ongavinjwa imimoya, uNkulunkulu ophelele onakho konke. Lalelake kuthiwa simfuze sifane naye njengoba uNkulunkulu nathi sibe ngoNkulunkulu emhlabeni. Asiqhubekeni. Let them have dominion over the fish of the sea, abuse phezu kweinhlanzi zamanzi. Thina sidalela ukubusa. I-originality yethu thina abantu ukubusa. Sidalelwe nje ukubusa phezu kwezinhlanzi. Over the birds of the air. Kuyinyoni zezulu sibuse naphezulu kwazo. Khona ababuswa zinhlanziki. Sekwaba vice versa. Nababuswa zinhlanzi, khona ababuswa zinyoni zezulu. Uyababona futhi ukuthi ziyababusa ngempela inyoni zezulu, baze bafake nezinto la ezinezinyoni. Ubona ukuthi babuswa zinyoni zezulu, kanti thina bekufanele sibuse. I-originality yomuntu ukubusa phekwa yonke into esemhlabeni, over the cattle, kwimfuyo yonke, over all the earth and over every creeping thing that creeps on the earth. Shuthi sidalelwe thina ukubusa phezu kwakho konke, ngaphezulu kwethu kunoNkulunkulu, thina bese siba ngoNkulunkulu. La emhlabeni sibuse phekwa yonke into, even those creeping things that creeps on the earth. Yabona ke lezi ehamba nangezisu nenyoka, kahle kahle thina sidalelwe ukubusa, sizikhomande, sibuse phezulu kwazo. Hayi sekwashintsha manje, abantu babuswa zinyoka. Abantu babheka ukuthi inyoka izona ezobalethela imali nefame nakho konke lokho. But nje i-originality yomuntu ukubusa phezulu kwazo zonke lezi zinto. 27. So God created man in his own image, and then uNkulunkulu amdala umuntu nge-image yakhe. In the image of God he created him, male and female. He created them. Wadala owesilisa, wadala nowesimame ngokumfanekiso wakhe ukuthi bamfuze laba bantu. 28. Then God blessed them. Izwa nje esebadalile umuntu uNkulunkulu wase yababusisa ke manje, ngoba ukuze bakwazi ukuthi babuse badinga isibusiso sikaNkulunkulu. Wababusisa. Kahlahle originality yomuntu ithi umuntu uyisibusiso, ubusisiwe. We are blessed. Well, kwahamba kwangena icurse, but wase yambusisa umuntu. And God said to them, be fruitful and multiply. Wase yakhuluma uNkulunkulu kubona athi babusisile. Zalana nande. Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Uthi nokugcwalisa umhlaba. Nunqobe.
ekunabantu abanqotshwe umhlaba, kanti thina sadalela ukuthi siwugcwalise siwunqobo umhlaba. Angithi sihamba ngeblessing kaNkulunkulu, sadalela ukuthi siwunqobo umhlaba. Yabona nje ukuthi kwamoshakala ngokomthetho nangomuntu edalwa uNkulunkulu ukuthi unjani. Have dominion over the fish of the sea, ubuse phezulu kweinhlanzi zolwandle, over the birds of the earth, kweyinyoni esihamba emoyeni noma indiza phezulu, and over every living things that moves on the earth. Ubuse phezulu kwayo yonke into ehamba emhlabeni. Hayi, abanye babantu baze babuswa namagundwane, abantu babuswa izintonyana ezingenamsebenzi. Sadalelwa thina ukuthi sizobusa. Then kwamosheka along the way. Before kumosheke umuntu ebebusa ngempela, ebengevinjwa yilutho. Yabona nje before kumosheke lo muntu wathi uma abesedaliwe ebebusa phezulu kwayo yonke into, ebehamba blessed lo muntu. Lo muntu ebehamba azafika ekugcineni komhlaba before this curse eyafika, ebephelele enakho konke. Khona iverse engifuna futhi silibheke la ku Genesis chapter 2 verse 7. Ithi ku verse 7, and the Lord God formed man of the dust. And the Lord God formed man of the dust of the ground. La seyachaza uNkulunkulu ukuthi umuntu wamdala kanjani. Ngithi ku chapter 1 ebekhuluma ukuthi kufanele simenze, but la sekuyachazwa ke manje wadalwa kanjani. Umuntu wadalwa ngedust. Then and breathed into his nostrils the breath of life. Umuntu wase uNkulunkulu yamphefumulela emakhaleni umoya wokuphila, and man became a living being. Lelizwi uNkulunkulu wamphefumulela umuntu umoya wokuphila, wamphefumulela. Shuthi uNkulunkulu wakhipha umoya wamphefumulela umoya wokuphila. Ukhona umoya, but then futhi again bese kuba nomoya wokuphila. Angazi ukuthi bangakabayizwayo le ndaba. Ngithe namhlanje sokhuluma ngomoya ongcwele emblem yewind. Siyamthola uNkulunkulu ephefumula, kuphuma umoya, a wind. Lo moya uyahamba uyongena emakhaleni omuntu. Mawuqeda ukungena emakhaleni omuntu, lo muntu uyaqala uyaphila, uphiwa umoya wokuphila. Ake ngibuye nje mhlambe ukuze izozwakala kahle le ndaba ngibeke kanje. Siphila la emhlabeni. Njengoba siphila nje la emhlabeni sonke siyaphefumula sonke. Ngaphandle komuntu osemathuneni akasaphefumuli loyo. And lo moya osuphefumulayo Yesu uyasiphilisa nawo. But usiphilisa nje ngohlobo lokuthi sikwazi ukuthi silale, siphefumule, sivuke ekseni sisaphila, siphefumula. Lo moya mawungawubhekisisa nje umoya wala emhlabeni, but akusuwo lo moya wokuphila. That's why sonke siyawuphefumula lo moya nje okhona la emhlabeni nje. Kodwa abanye bafile behamba bephefumula wona lo moya okhona la emhlabeni. Bafa kanjani? Ngokungafuni ukukholwa kuNkulunkulu, ngokungafuni ukukholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Laba abantu bayaphila ngoba siyababona bayaphila, but bafile eqinisweni. Bafile behamba emhlabeni bengafuni ukukholwa. And then bese kuba nabantu abadecide ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwabo. Lo muntu owamukela uJesu Kristu ubeke manje uNkulunkulu bese eyabuya. Angithi into eyenzeka, uNkulunkulu wathi mayemphefumulela umuntu wamphefumulela umoya wokuphila, and lithi iBhayibheli umuntu wabe eseyaphila. That's why umuntu webekwazi ukubusa phekwa yonke into. But ikhonto eyenzeka kwasuke umuntu walalela ivoice errong. Namanje kusesekhona abantu abamamela ivoice errong. Uyalizwa izwi limnande leqiniso, but wena uvela uchoose ukulalela le enye voice errong. Khona nje abantu abasafuna ukulalela leyo voice. Umuntu wasukwalalela enye ivoice instead of ivoice kaNkulunkulu. Wathi uma ngabe seyilalelile leyo voice kwangena ikhesi. Le khesi yeza nokufa. And then kwahamba ke iminyaka kuNkulunkulu walenza icebo lokuthi ngizobathumelela oyedwa indodana
ikaNkulunkulu ogama lakhe uJesu Kristu oyinkosi yethu ke thina nomsindisi okuphila kwethu thina. Hayi wamthumela uJesu uzokwenzani la emhlabeni? Uzoreversa yonke le case ya yonke leya minyaka umuntu onile phambi kaNkulunkulu. uJesu uzele ukuzoletha restoration, uzorestore umuntu back to God. Ukuthi umuntu makabuyele kwi-original state lesi uNkulunkulu ayemdala isona. Ukanjani? Uthi umekhuluma uJesu Kristu uthi ngizakunithumela umoya ongcwele. Umoya ongcwele uthi mayesefikile phezukweni noba namandla. Useyasho ke futhi ukuthi nobe senaqala nifakaze ngami. Niqalela eJerusalema niqhubeke nize nofika egcineni komhlaba. Angithi ke manje onjalo usebuyiselwe back kuNkulunkulu, usethole this restoration. Uphefumulelwe lo muntu, ngesikhathi ephefumulelwa lo muntu kufike umoya, kufike this wind, waphefumulelwa wagcwaliswa ngomoya ongcwele wasethola amandla. Andeke manje once waba kanjalo ke manje usuyaqala ke manje usuwenza lokhu okuyisibusiso, usuyabusa phezulu kwayo yonke into. Ake ngikhulume nje nabantu abathanda uJesu Kristu nabagcwaliswe ngomoya ongcwele nabafuna ukugcwaliswa ngomoya ongcwele. Uma ngabe usugcwaliswe ngomoya ongcwele, eqinisweni wena usuyile type efana noAdam before one. You are blessed. Ayikho enye into enye ebhedayo kuwena, uhluleki futhi awuhlulwa lutho. Ubusa phekwayo yonke into wena. Kuphela ukuthi kufanele in your mind kuphume lo muntu omdala womqondo wokuhluleka. Kufanele manje uthole izwi ufundiseke, aphume lo muntu omdala ukuthi ngisahluleki mina ngeke ngikhona ukwenza izinto ezithile. Once waphuma lo muntu omdala, then ke manje bese kusebenza lo muntu omusha, isidalwa esisha lozelwe kabusha, logcwaliswe ngomoya ongcwele, because lo uyile type lena engavimbeki ehamba iziziyofika ekugcineni komhlaba. Ufika kanjani ekugcineni komhlaba? Angithi ke manje you are now a living being. Umoya ongcwele uzela ukuthi mayesefikile emntwini bese umuntu eyaphila. Bathe bevele phila vele. Bathe bephila la emhlabeni kodwa under a curse. Shuthe bephila efile, but manje uma ngabe sethola lawa amandla eza nomoya ongcwele, ube lo muntu eseyaphila bese ebnikeza ukuphila okuyinguna phakade. Lo muntu once waqala waphila, umuzwa noma ekhuluma ukuphila lo muntu, uyabona nokwenza kwakhe wenza ukuphila. Andeke manje zonke izinto ayithintayo lo muntu, because kuyena kuhleli lamandla kamoya ongcwele. Lamandla kamoya ongcwele ahamba neblessing. Yonke into ayithintayo iba yiblessing. Imisebenzi yakhe yezandla iba yisibusiso. Konke okuthintayo uphenduka kube le ndaba leni idinga nje ukuthi ikholwe, ibelieve le ndaba. Once wayikholwa uzozibona lezi zinto zoqala zenzeke in your life. Kahle kahle inkulu indaba yokukholwa kuJesu Kristu. Nyazi thina sazi nje ukuthi kufanele ukholwe kuJesu Kristu khona uzobalekela isihogo. Yebo, kufanele sisibalekele ngempela isihogo, but ikhona indaba enye nje efihlakele enkulu ehamba nje ngokuthi uthola umoya ongcwele. Once wathola umoya ongcwele, then you will understand yourself how blessed you are. Wena aweswele wena. Awubuswa futhi abantu bethi bebuswa zilwane ezithile bethwela abantu. Wena ubuswa yilezo zinto abanye bethi beyithumela kuwena bethi bayathakatha zifike zibhambe ihluleke ukuthi zizoqala kuphi, because wena uphenduka ube untouchable. Angithi manje you are covered by the Holy Spirit. Imnandi indaba kamoya ongcwele. Ngesikhathi ke manje ucovered awuthinteki. You are blessed. Ungahamba uzuyofika egcineni komhlaba. Ithina nje thina sohamba siyilimite, ngoba vele thina singabantu khona lapho sohamba khona siyilimite khona. Uthola ukuthi uNkulunkulu ebekubekele nje inkonzo enkulu kabo kufanele uzoyenza la emhlabeni, utholakale wena kodwa ukuthi uhambe nje wenza inkonzanyana nje kancane noma uhafu wakhona. Ngani mhlawumbe ngokuthi
kwesinye isikhathi kuhamba kuvuke nepride. Into emnandi nje ukuthi hlala lokho uyithobile. Yazwa ngikhuluma indaba ezinkulu kangakanani nezimnandi, omunye umuntu zingamenza bene pride. No, ayiphumi pride. Yehla, thobeka. Yiba ngumntwana kaNkuluNkulu, qhubeka uzwe kuye, ulalele yena akudirect. Umoya ongcwele uzele lokho ukuzosilida, asihole, uzosisiza. Hlala njalo uncike kuye ukuthi ke manje njengoba usuphefumulelwe ngaye ke manje, ncika ke kuyena ke manje njengoba ewukuphila yena uza kukulidela kuzo zonke indlela zokuphila. Once wancika kuyena, hayi ngiyakutshela uvinjwa lutho kwasonto ngeke likuvimbe, nabafundisi ngeke bakuvimbe. Wena uzoqala manje wenza umsebenzi kaNkuluNkulu futhi uncike kuyena, ngeke futhi uzophuma endleleni uma nje uncike kumoya ongcwele. Imnandi indaba kaNkuluNkulu. Uma ufunda kwincwadi yezenzo ku chapter 2, khuluma ngomoya ongcwele emblem kamoya, wind ehlele emntwini, futhi angayikhoti, cishe ngayikhotha. Simbonile kumuntu ukuthi umuntu uNkulunkulu wayemdale ngaluphi uhlobo. Kwangena isono kwamosheka, but into emnandi wafika uJesu ezoyilungisa yonke leyo nto, ezokwenza reconciliation phakathi komuntu noNkulunkulu. Nayo nje into emnandi. Wathi uma ngabe sefikile uJesu Kristu, kwasekusala ke wayenza inkonzo wayiqeda yena. Isisele nathi indaba ukukholwa kuphela. Ithi kwizenzo ku chapter 2, angifundi 1 verse 2. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Kwase kufika usuku olukhulu lwePentecost. Babe endaweni eyodwa bemunye. Verse 2. And suddenly there came a sound from heaven. Bezwa umsindo oqhamuka from heaven ezulwini, as of a rushing mighty wind. Kwakuwumoya ongcwele. Bezwe sound iqhamuka from ezulwini, as of a rushing mighty wind, njengomoya omkhulu ogijimayo, rushing mighty wind. Umoya ongcwele eqhamuka nge-emblem ye-wind. Lithi ke and it filled the whole house where they were sitting. Bonke lapha bebehlele khona wafika umoya ongcwele wagcwalisa yonke indlu lapha bebekade behleli khona. Kwakufike isikhathi, ngithi siyifundile indaba yokuthi uNkulunkulu wamphefumulela umuntu emakhaleni, and umuntu waba i-living being. Kwase kufike leso sikhathi se-restoration futhi, uNkulunkulu ephefumulela kubantwana bakhe emakhaleni ukuthi ke manje na mababe yini a living being. That's why uJesu wathi hlalani nize nigcwaliswe ngomoya ongcwele, ningamuvi ningakagcwaliswa, nohamba nifile, but mase nigcwalisiwe nohamba ngoba seniyaphila. You are now a living being, and laba abantu sebe blessed ke manje. Wehlela kubona, wangena kubona bagcwaliswa ngawo. That's why namhlanje sifunda ngabo. Benza izimangaliso ezinkulu ingoba bagcwaliswa ngomoya ongcwele. Bawathola lawa amandla, benza izimangaliso ezinkulu, bahamba banze bayofika ekugcineni komhlaba. Kusho ukuthi bayiqeda indima yabo, abahamba bayiqeda indima yabo. Indaba ke manje na ke kulesikhathi samanje sisele kithi, because the very same moya ongcwele owehlela kubona usesekhona namanje ukwehlela futhi nakithi. And uma usuwehlile kithi, hayi ukuthi fanele sihlale sisonge izandla silokhu sithi hayi isonto lingivimbile, abafundisi bangivimbile. Lalela umoya ongcwele uthini kuwe. Angithi mina abantu mababe baphenduke babe abantu aba-unruly, abangasaholeki. Mawunomoya ongcwele ngeke ube njalo, ube umuntu wena manje you are unruly, manje awusaholeki, manje awusalaleli, you are now big manje. Akusuma ongcwele loyo. Umoya ongcwele uzokwenza ukuthi uthobeke. Makukhona bakubuyisa endleleni, you listen, uhambe uyobheka izwi. Mawubona ukuthi ubuphambanile vele, uphinde uyithobe, uxolise kuNkulunkulu, uphinde futhi ubuye uhambe kahle. Laba baphenduka babe unruly, babe uncontrollable, hayi sebephuma endleleni. Sifunda ngabafundi bakaJesu Kristu abahamba benza izimangaliso ezinkulu, baze omunye wabo uJohn wabhala incwadi yeRevelation. Yini indaba? Ingoba kwehla lawa amandla ehlela kubona,
and nathi lawo amandla siyawadinga ukuze sikwazi ukuthi sigijime leli banga baligijima, ngoba uma ngaba abafundi bakaJesu Kristu baligijima leli banga angani nabo kwakuwabantu, nathi singabantu, okusho ukuthi nathi singaligijima leli banga. Okwethu kusarenda, sincike kuye, sifune yena, sihlale kuye, simethembe, and then yena uyokusihola ukuthi sikwazi ukuligijima leli banga okufanele ukuthi masiligijime. Ingakho ngithi siyamdinga umoya ongcwele. Hayi, angiyibambe khona la namhlanje. uNkulunkulu emuhla nibusise nonke emakhaya. Asiphinde futhi sihlangane ngomsa wakhe kwivideo elandelayo. Amen.